Mina kube ukuthi umfana ngimsiza ngokuthi ngithenge ukudla endlini, yonke into edingakalayo, ngikhokhela amanzi and stuff. Yena okwakhe ukuthi alokhu nje abeke aqongelele imali ukuthi ahambe ayolungisa ekhaya. Sivumelane kanjalo-ke. Hayi sijole kahle nomfana kube ukuthi ngiyazenza izinto. Nginomngane-ke la ojwayele ungivakashela kuthiwa uSingiwe. Anginankinga, uyafika ngisho ngingekho mhlawumbe ngimthethe ngilinde ngizofika yabo, ubungilinde endlini. Kanti angazi ukuthi uma ngilindile usuke busy umuntu wami. Hawu. Yo, ave ngaphoxeka. Iqala nini-ke leyo nto yabo? Angazi. Angazi ngempela ukuthi iyaqala nini. Noma kusho ukuthi iqala ngesikhathi mina ngimtshela ukuthi angilinde endlini. Kusho ukuthi bona besale belindana ngendlela yabo-ke. Hayi ngingabi nankinga-ke. Ngiqhubeke sijole kanjalo mfana ngiyambekisa nje imali kanti yena imali cha uyisa kubo kamngani wami uyolobola yena. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Lives TV kuhlelo esibizwa ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ngike nganitshela-ke emavidweni amanye ngaphambilini ukuthi solokho siyibuyisa igameko noma zingeze zingene ngendlela ekade zingena ngazo ekuqaleni, kodwa zona zisasekhona. Sisabathatha abantu basuke besibhalelile. So usisi lo ungomunye wabo. Uzosichazela kabanzeni ukuthi ungubani, wakuphi and wagile kangani. Okungenzeka ukuthi nawe ungafunda lapha ekhaya ugweme into engacishe iyokugila ngaleso simo leso azosichaza njengamanje kuse-early. So-ke asike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Uma bani? Igama ngoxolisa Isibonga Mkhize. Okay. Ubuya kuphi ukuhlala? KwaMaphumulo. Oh, all right. So ngicela ungiqaleke nje ekuqaleni. Ukhule kanjani ekhaya? Bese njani isimo? Ngabe ukhuliswe ama-parents wo-2 ngokulekelelana noma ukhuliswe umzali oyedwa noma mhlawumbe bekugogo nomkhulu, mhlawumbe beko-auntie nomalume, bese njani nje isimo ekhaya? Mina ngikhuliswa ukhulu noma. Okay. Ubaba bekumlisa nje obhizi yabo. So ngakhuliswa labo bazali bo-2-ke. So ekubeni busy kwakhe kodwa-ke ubekubhekelela kodwa lapho nalapho noma ubeshaya ngazuthi akazi nje ukuthi unomntwana? Ilabo baba abaqhutshwayo makuphela inyanga cela unake so magcina semnyaka. So uzomkhumbuza. Exactly. So magcina semnyaka-ke kwakuthi-ke ngikhuliswa yena nokhulu. Nhlanhla le wathi umsebenzi wa-right so kwa-right inkinto. Oh, okay. Ukhulu usaphila? Nokhulu wasishiya ngo. Oh, askisi. Then khona uma kuphela manje? Yes, khona mama. Ungowesingaki wena abantwaneni bama? Ngoqala siba u2 nje kuphela. Oh, okay. So, oops. So-ke ngicela-ke ungichazele ukuthi wagile kangani, kwenzakalani, and mhlambe ngenzeka ukuthi usuwaphila yini ekugilekeni kwakho noma usasenenkinga kuze kube manje? Sekwaba ngcono manje. Sekwaba ngcono kona ngagileka yo. So into eyenzeka uma wami umuntu osonta eNazareth yabo, ustraight yabo. Okay. So ukukhula kwami angizange ngisithole isikole yabo. Ngagcina sengisebenza. Sebenza kwami ngasebenza eSpa. Oh, okay. Yes. So mangisebenza bengisayintombi nje. Okay. Ngayitholela kumlisa-ke nami-ke. Shuthi wagcina sengimithisa-ke. Ekungimthiseni kwakhe-ke uma ngixosha ekhaya. Ha. Ekungixosheni kwakhe angitshela ukuthi la ekhaya uyazi ukuthi mina kuhlawule kwenziwe zonke lezo zinto kanjani kanjani. So hamba uhlala nomlisa wakho. Umlisa nawe uyasebenza nawe usenze isipawu efanele nami. So akanayo imali etheni. Alright. So sihlaleke nhlanhla leyo ubhuti aqashile uhlala kubo. Masihlala-ke kubo-ke ngibelethe-ke sihlala kube mnandi. Uma kwehleke kusho ukuthi phela umuntu wesifazane afuna ingane afuna ukuyibona nani. Agcine sejwayele ukuthi okay. Useyajula sewumama usewumama ayikho into engizoyenza. Kube ukuthi kodwa usakuyekile usahleli kabhuti lo baba ngani? Noma ungana ngithi sisayeka sengihlala ekhaya manje. Oh, usuhlala okay. Yes. So uma agcine samukela ukuthi okay kwenzekile okwenzakalile umfana ezezoyibika-ke achaza ukuthi okay uzokwenza ucela amnike isikhathi. Okay. Hayi kube right-ke.
Mina kube ukuthi umfana ngimsiza ngokuthi ngithenge ukudla endlini, yonke into edingakalayo, ngikhokhela amanzi and stuff. Yena okwakhe ukuthi alukhunje, abeke aqongelele imali ukuthi ahambe ayolungisa ekhaya. Okay. Sivumelane kanjalo-ke. Hayi, sijole kahle nomfana kube ukuthi ngiyazenza izinto. Nginomngane-ke la ojwayele ungivakashela kuthiwa uSingiwe. Okay. Anginankinga, uyafika ngisho ngingekho lapho ngimthethe ngilinde ngizofika yabo, ubungilinde endlini. Kanti angazi ukuthi uma ngilindile usuke busy umuntu wami. Hawu. Yo, ave ngaphoxeka. Iqala nini-ke leyo nto yabo? Angazi. Angazi ngempela ukuthi iyaqala nini. Noma kusho ukuthi iqala ngaleso sikhathi mina uma ngimtshela ukuthi angilinde endlini. Kusho ukuthi bona besale belindana ngendlela yabo-ke. Hayi, ngingabi nankinga-ke. Ngiqhubeke sijole kanjalo mfana, ngiyambekisa nje imali kanti yena imali cha uyisa kubo kamngani wami uyolobola yena. Yo. Busy-ke yena ulobolana nomngani wami. Ngizwa nje sengizwa ngabantu. Uyabazi-ke nawo umakhelwane indaba bayibona kuqala wena ungakayiboni. Bayakhuluma. Okay, bangitshela hayibo sibona kanje nanje umngane wakhe uyalotshola kanje kanje. Ngiyamazi uyalotshola but angazi loboloba. Okay. Umngane ufihlile. Umngane uyalotshola kanjani kanjani. And mayilotsholwa njengomngani akakuceli yini mhlawumbe ukuthi uzomsiza kubo, uyazi njengamantombazane siyasizana, omunye wethu mayilotsholwa senza igceke nje, siyaklina kamnandi, siyawasha izinto, kufanele kube clean endlini, washa ibonda. So wena akaze zakucela ukuthi hayibo ngizolotsholwa umlisa thizeni, cela uzongisiza. Ngiyamsiza umlisa ngazi lo ajola naye. Mina ngitshela ukuthi uyena. Oh, wena wazi omunye. Exactly. Yakangitshela ukuthi cha yilo wakho. Bevele bengeza ngitsheleke kanti uyena ngempela. Okay, mangithola ukuthi uyena ngibone ngezithombe-ke. Ngibona ukuthi awuzinje. Lo mayephuma lo uphuma uthi uya kubo emakhaya. Kanti mina ngazi ukuthi useya kubo kaGeli bawulungisa izinto. Izithombe ngiyithathaphi ngiyithatha efonini yakhe. Okay. Sisahleli nje endlini, okay, amafoni siyacofelana-ke. Cofa ifoni mangithi ngiya-check hayibo zinje ngimbuze. Chaza into engekho, okay fine. Ngibe nosatha nje ngingawazi. Yes. Ngahamba mina ngambulala umngane. Kanjani? Ngafika nje endlini, ngahlala nje kahle, ngathi hawu mngane. Alright, safika sahlala saphuza, siphuza utshwala, okay ngenze ukuthi yabo anganaki into engize ngayo. Saphuza nje kahle, ngahamba ngochama ngabuya ngadlula ekitchen, ngalanda ummese ngambhokodela nje. Ukhona bala endlini umunye ngaphandle kwamngane? Isendlini yakhe uqashile. Oh, umqasho. Sho. Manje wenza njani-ke? Wamshiya kanjalo endlini? Ngamshiya kanjani, ngangihlanya, ngavela ngamshiya kanjani, ngathuka futhi ngikwenzile ukuthi hawe ma, ngenzeni. Into yenzeke nini le? Into eyenzeke last year. So-ke wenza njani? Waphuma wabaleka, wahamba, wamvala endlini, and then wase weza ukuthi kwenzakalani? Ngaphuma ngawuthatha ummese, ngaphuma nje ngabaleka nento zami, ngahamba nje ngaphuma. Abantu ababoni la komakhelwane ukuthi kwenzakalani nje bophuma igazi intontoni? Indawo quiet vele, so abazange benake. Sure. So useke wayijezela into enje? Ngokuthi mhlawumbe ngiboshwe mhlawumbe. Ngike ngaboshwa kona ukuboshwa but ngashesha ngaphuma. Ukhishwa yini? Khishwa ngebail. Oh, okay. Mhlambe umndeni wathola kanjani ukuthi wena? Kwenzakalani? Umndeni wakhe ngabutshela because umndeni wakhe bese ufana ukuthi isekhaya close ngalendlela. So wahamba wayobhodla. Yes. So uma wakhe nje umuntu ongaziyo nganoma ngizothi inhliziyo enhle noma ngibambile igqubu noma kwenzakalani but wathi angikhishwe. Ngaphuma ngebail. Yeah. So yini ongayitshela umuntu ekhaya uthola ukuthi naye ubhekene nalesi simo wena owabhekana naso ngalesa sikhathi and akazi ukuthi enze njani? Umuntu wakhe uyamthanda, ngala umngane wakhe uyamthanda, kodwa manje lokho iqhubeke yenzeke lento and useyazi. Yeah. Into engam-advise ngayo nje ukuze ingalibi khona umuntu ozofa ngoba ibuhlungu leyo nto. Akavela amyeka aqhubeke nento yakhe. Aqhubeke nempilo. Aqhubeke nempilo yakhe into edlula lo. So alahlekelwe umngane aphinde alahlekelwe umuntu. Ayikho yenzi. Ngoba egcineni khona uzofa phakathi kwabo. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho.
onginikeze sona, and ngiyabonga nje nanokuthi uzubhodle ukhiphe nje okusenhlizweni. Angazi noma useke wabona yini psychologist wakhulumisana ngokuhlukumeza kwakho nayo, mhlawumbe yak-advise ngendlela nje thizeni, awukazi uqondana nayo? Yeah, ngake ngaya khona eklinikhi ngasekhaya counseling. Wakhulumisana naye. Yes. So usupholile kodwa hayi kahle hle. Ngipholile phela kodwa ikhona le yanto lokuthi ngingabulala umuntu ekugcineni. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mbukela lapha ekhaya, kunzima bandla, kunzima, and kungaphezulu kokuba nzima. Ezinye izinto kuyenzeka zikufake zikucindezele ehontshe obungakazi uzucabanga inhlobo ukuthi uyokucindezeleke kulelo khosomba lelo ngenxa yobuhlungu benhliziyo. Abantu esibathandayo mekuwukuthi sibathanda ngempela, angiyazi mina leli vele iqondane noma kudaliwe vele. Laba esibathandayo abasifuni, laba esingabafuni ibona basithanda tu. Manje vele kushayisana iy'nkomishi uthola ukuthi khona sezofa, khona uzothakathwa, khona kuzokwenzeka izinto ezibuhlungu zodwa ngenxa yegama elithi nje uthando. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. Sondela, iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba, ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. The Black Life TV.